Njengoba nje umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ezokwenza inguquko kukhabhinethi lakhe kusihlwa nje, ukuthola ke kabanzi sixhumana bukhoma nomhleli wezindaba zezombusazwe lapha e-SABC uMzwandile Mbeje. Shandu, sikubingelele ezindabeni zakusihlwa. Awukusibeke nje sithombeni ukuthi kwenzakalani njengamanje, yini esiyenza ukuthi bese kuqalwa emva kwesikhathi njengoba bekulindelekile ukuthi kuqale ngehora lesikhombisa. Siyazi ukuthi khona futhi omunye lapha uVincent Magwenya ozobuxoxisana naye. Sibonga kakhulu noxolo sibingelele nakubabukeli nebala sinaye usomlomo kaMongameli uVincent Magwenya okuyena uzositshela ukuthi yini mhlambe esidale ukuthi uMongameli ethi ukubambezeleka. Uzokhumbula ukuthi besitshelwe ukuthi uzokhuluma ngehora lesikhombisa, kodwa ke nje kuthe mangabe selizoshaya ihora lesikhombisa kwaphuma istatement esibe sesithi ke uzokhuluma ngehora lesishiyagalombili. Njoba usushilo ke ngino Vincent Magwenya ukhulumela uMongameli ke ukusichazela kabanzi ukuthi yini edale lokho. Mr Magwenya, siyajabula ukuthi sibe nawe lapha ezindabeni. Yini ebangele ukuthi uMongameli mhlawumbe engakwazi ukukhuluma ngehora lesikhombisa njengoba ebethembisile? Cha, okubalekile Mzwandile ukuthi ababukeli nesizwe sonke bothi begoba madlangala namhlanje ebusuku bebebazi ukuthi obani abazoba amalunga ekhabhinethi kaMongameli uRamaphosa. Akukho okutheni ngaphandle ukuthi uMongameli ufuna ukuqinisekisa ukuthi konke okumele kwenzeke kuhamba ngohlelo. Siqedela lelo hlelo njengamanje uzothi maseke liphothuliwe lelo hlelo ngehora lesishiyagalombili uMongameli bese asenza isimemezelo sakhe. Ngabe lokho kusho mhlambe abanye babantu uMongameli abathintayo okuyibona azobakhetha? Ngiyazi ukuthi ngeke unginike ngokugcwele kodwa ukunika nje umqondo. Usho ukuthi mhlambe abana network abatholakala ngocingo. Cha, injalo. Cha, ukuqinisekisa nje ukuthi lonke uhlelo lihamba kahle. Masel phothuliwe uhlelo uMongameli uzosenza isimemezelo. Ngeke ngene kwimininingwane yokuthi ngabe kwenzekani, kodwa kubalekile ukuthi ngehora lesishiyagalombili uMongameli uzosenza isimemezelo sakhe. Ngabe lezi nguquko zizolinika nithemba kubantu baseNingizimu Afrika ukuthi izinkinga ababhekene nazo ngempela zixazululeke? Uhulumeni unohlelo uMongameli alithule kwinkulumo yakhe evula iParliament kwi-State of the Nation Address. Ongqongqoshe abasha bazofikela kulelo hlelo lelo oluvele selukhona uMongameli aluthulile kumphakathi wonke. Ngakho ke akukho ushintsho olutheni ngaphandle ukuthi bazosebenza ngokuzikhandla nangokukhulu ukusheshsha ekuxazululeni zonke inkinga esibhekene nazo njengezwe. Sibonga kakhulu. Siyabonga. uVincent Magwenya loyo okhulumela uMongameli ke obebeka ukuthi nakuba kunokubambezeleka okuncane lokhu kubambezeleka kusho ukuthi uMongameli uqedela izinkambiso zokuthi eqoke labantu ke njengoba sishilo ke noxolo phambilini ukuthi silindeleke izinguquko mhlambe emkhakheni ikhona emkhakha esiyaziyo. Siyazi ukuthi sinawo njengamanje isekela likaMongameli kuyacaca ukuthi na kanjani ekuzoba nesekela likaMongameli elisha. Silindeleke ngoba phela siyazi ukuthi ngoDisemba kwenzeka kanjani. Silindele ukuthi uPaul Mashatile ube yena omenyezelwayo futhi isikhundla sikangqongqoshe wezokuthutha naso asisenamuntu ngoba phela uMbalula ufikile Mbalula usengunobhala jikelele weANC naso kuzodinga ukuthi futhi ke sithole umunye umuntu kanye nesezemisebenzi yomphakathi public service esasishiwe ungqongqoshe ayanda Dlodlo naso futhi silindele. Kodwa akuzukugcina lapho ke uMongameli uzosebenzisa leli thuba lokuthi ke mhlambe eqinise la acabanga ukuthi mhlambe kuyaxeka khona ngoba sekusele nje izinyanga ezingu14 ukuthi siye okhethweni. Abantu baseNingizimu Afrika bazofuna ukuthi kuyiwe okhethweni umehluko usubonakala njengoba phela udaba lukagesi luyinkinga. Yingakho ke amehlo wonke noxolo azobe ethe njo kuloyo ozoba ungqongqoshe wezikagesi. Sibonge kakhulu Shandu, lowo ke bekuMzwandile Mbeje ongumhleli wezindaba zombusazwe lapha e-SABC.